ayiphethe weza la kulelizwe lakithi eAfrika la South Africa. Masithetha nenkolo le esikuyo le nkolo esikuyo kuNazaretha ayifani nenkolo emhlabeni. Ma ethi umuntu izinkolo ziyafana umuntu uthi yilezi zenu ezifanayo. Ngoba lezi zenu zidalwe ngesikhathi abantu sebedaliwe. Le nkolo yayikhona abantu bengakadalwa. Awuyihlabelelo sakho. Hlabelo 180 ivesi yokugcina. 180 ivesi yokugcina. Leli lifa ligciniwe, ligcinelwe nina izulu nalomhlaba bengabikho lona. Ngophinda futhi. Lelo lifa ligciniwe, ligcinelwe nina izulu nalomhlaba bengabikho lona. Mhlawumbe isasa sezulwini. Njengoba sidla kunalo umhlaba esikuwo. Kunomhlaba engale kwalo mhlaba. Ngakho dishembe izulu nalo umhlaba langabikho. Cabanga ukuthi ma izulu langabikho ukungengiloza kangazenga kanjalo. Ithatha sezulu nazingekho. Ngoba izulu nalo kwangabikho khona. Angihleke nawe siyemumva. Emumva ezweni kwakumnyama buke. Total darkness. Umoya wasendulo uvunguza phezu kwamanzi kodwa kumnyama. oNkulunkulu ababili bengale kumnyama. Ungazideki futhi ungangitoliki njengamadlozi ngokutshela ukusho ngani lokhu. Okusho sakho John 37 verse 2. Kodwa mina ngedwa ngivela kude. Shebe ubhaleka njalo. Kodwa mina ngedwa ngivela kude, ngithunyelwe inkosi phakathi kwenu. Ushebe uvelaphi? Ngale okumnyama. Lapho bathisa khona oNkulunkulu. Kumuntu ushebe efika la wayengena uNkulunkulu. uNkulunkulu shebe ngoDisemba 1911. So 29, 30, 31, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kulezi sosu 12. Ilapho ushebe amuyigameko ezinzima. Kwathi ekugcineni wabe esehlangana nalo uNkulunkulu owayemthuma ukushebe wayenza izwi lithi ukuthi ukuthalaze enza lokho nalokho nalokho. Lapho maleli zathi fresh nawe into yesindakazi. Fundakazi wamsabisa. Wasiyabuya. Ngena apha obheku konke ungehlele. Egameni. Ihlale mngekile kwaphesha kwamaphofu. Wabona ungehlele ngiseke emhlabeni. Wayesele ingane zakhe zamantombazane. Kunomuntu ophuma lapha emngekile ashone emfweni. Akayingene kuye nomuzi uthubani. Into ngemaziyamu thuliwe kale igeze zithwale. Ayithwale amantombazane aseqonda ngo ashona phansi apho lehlala okuyihlala kwegangeni. Bamfika uNkulunkulu nangu la emfuleni uKhamazi. Zathi baba uthi ubaba asibulale. Wafika uNkulunkulu nalezi ingane bayikhaya kanjani ungahlele.
Fosehlala khona-ke iy'nsukwana. Ngakho-ke memude. Kuningi ukwehleka kwaBhengu, kodwa sizokhuluma ngakho. Utshele sesakisiwe laphayana kaHlophe, uthola lapha entabeni, akuyi ukubulayo. Mekumele lana kaBhengu, wayesisuka, wanqamula, washona ngale eMona, kwakunebandla le-Native Baptist Church, elaliphethwe nguMfundisi uMngadi. Kusonto ngesonto, wayesithi ebandleni, Mfundisi, ngicela leli bandla linginikelele 10 lopondo. Lalela akuye 10 rand lo. 10 pounds. Akuye 20 rand. Mawuthatha i-rate of exchange inkulu. Bakunikele 10 lopondo. Kanti usephuma kanje. Walala la ovuka kwehla. Muzo sifamela usewutholile walala empabeni wadlula washona phansi ePhoenix. Shaya ithikithi elibuyela eNtabaza ngoba isatshisiwe. Kuthe lakithi kaBhoda kodwa zini esigangeni nje isitimela sama Mtheni. Baphuma ogadi basibheka bonke no driver. Lapha phezulu sey'timela lezani zamalahla ehamba ngani ngevapor ephezulu. Masi 101 bus sinamandla ukuhamba. Babheka igeji ithi 102 sibelebela isitimela sifiliswe yini pho. Lafika lelizwe lathi Shembe ushaya ithikithi lokubuyela emuva eNtabaza. Ngithe mina sohlala nawe Dlakazi. Lalela-ke labantu abanesitimela bazofa bonke nawe ufe. Endleleni sokuyingcinga ngeke ufike endleleni zakho. Wasithatha impahla zakaNkulunkulu bayithatha obhokweni wasephuma. Uthe ngangebanga lokujijelitshe saguzuka isitimela sahamba. Wayeseya eNdlakazi ethuke oNkulunkulu abadala lo mhlaba namazulu onke akhona. Uma-ke esehlala noNkulunkulu into ngeNdlakazi ukutshela. Ushembe wafundiswa iBhayibheli suku lonke soGenesis kuyesavulweni. Okwesibili wanikwa amandla okuguqula izinto ezidaliwe zilalele izwi lakhe. Okwesithathu abesebona umhlaba wonke iglobe yonke ngesikhathi esisodwa. Akekho ufana noShembe. Le nkolo esikuyo ifa leli 180 verse 4. Leli ifa ligciniwe ligcinelwe nina izulu nalomhlaba bengabikho lona. uShembe usehlale njengamanje ukhulumile eKhenani wathi uNazaretha le nkolo iphatheni kahle ingayihuduli phansi ngoba ifa lenu leli. Ase ngibhala phansi. Yebo Nkosi, mangihlume ibe ngoxa
wayesephathiswa lenkolo ukuzoyiletha emhlabeni abantu sebedaliwe. Olungcola ekhaya umfuyele 192 verse 4 sihlabelele 192 verse 4. Zingakadalwa izintaba wasele lalela mvangeli kunephutha lokubhala lapho. Zingadalwa izintaba wayesevele ebathanda ngokusithanda umkhululi masimthande nathi. 2011 ngiyazihlalisana lapho ePulpit izwa lokuqala uthi maNazaretha ngithandeni ngoba nami ngiyanithanda. Kodwa kubuhlungu usekhulumile futhi uthi uhafu waleli bandla awumthandi uhafu umthandayo. Ngingake le uthi sibangaka bekhona abantu abayinhliziyo zibheke emuva. Lekho-ke isongaleko kumnyama izulu nomhlaba wangakadalwa yayisiphathiswa uShembe. Dishembe nathi briefcase phakathi kulenkolo la ozoyivusa laba bantu bala ezweni lase-Afrika. Zonke homework yokuthi kwadalwa yini uShembe azalwe eSouth Africa. Ama-states akhona e-Afrika 54. Yini ukuthi uShembe azozala la eSouth Africa? Ukuyekuzela South Africa uyidlimaphi eKZN. Belishongo uzala eKZN. Yowe esort seKZN lapho. La wateza eKZN. Wayesezokwakha yini ibandla la eKZN futhi. Ifike kuyilapha ngo-19 ayisizini uShembe wafikela eplatform eworkshop itima selapho qala ayeGreyville lawona kunistation walala ngaphansi kwesihlahla sephahla watholwa unkosikazi kaNduli owayesebenza esiteshini kaloliwe ngesamathikiti. Umdluli wayaphila eGame City. Umdluli yilo ingane yakhe eyashona. Wase enyangeni uphushelekela kaMdlizane. Yayapha eThekwini ngalezi khathi iTheku isakhiwe ngotshani. Umfula umngeni ungangeni edlula kulo. Ngena kumkhali ekwayini noma njalo uyojika ethokoza ukuthi ngokuLesithi yongena emtateni. Bokuvala belungu ukuze bakhe iTheku. Befike enyangeni umdluli nyanga thatha ubeseni yawubeka la. Yafika uphondo lokuqala yaluthi ibuku. Polisi yaluthi ibuku ajoba amanzi abamnyama. Amanzi aseshayinga engawuthintanga yena ashayinga kwakhona amathuba awu2 ngiza phezulu amanzi yathi inyanga
dluli ngayakho siyifile ashona phansi amajuba ushangulapha yana ngolazi ithe yabona iSahara Stadium kunebhilidi elingala noma kodlula eMabhida Stadium eliblue lapho ikomkhulu leStandard Bank eThekwini wayehlala lapho kwawamkhulu kuyi-double story yakhiwe ngamaplanga ehlala namakhaladi emsizini lapha eMzansi kwakuyini kwakuyihostela emsizini awukafika emsizini usanje ubona umlando webandla emsizini kunani kunamagrawundi awu-2 unumber 1 unumber 2 kunehostela kwesemsizini waseshumayela-ke eThekwini baphenduka abantu kwathi phasi komthombo kwaba yini ithempeli lokuqala lalingenawo amatshe kusikhathi okulula nabo nje abantu usethi ushebe kubantu lalelani losengiphenduleni manje ngiphendulile hambani emasontweni akhona Anglican Church, Roman Catholic Church, Presbyterian yonke leyo ndawo lajika ibandla lathi thina sishunyayezwe uwena ngakho-ke thina sicela ube umfundisi wethu thina sibe ibandla lakho kanjalo-ke lenkolo ushebe sefikile la kuleli esikulo wayesenikwa amandla amakhulu kabi lutho uthingo lapha lepulpiti kunomlilo laphaya ingakho inkosi ilanga lapha ephakeni yathi yabamba isihlalo kwathi akomfele eyohlala la ngiyakhumbula abafundisi abanye basekela emhlabeni abathi la bazongena laphayana egumbini bayothandaza phakathi kwabo kuzophuma umholi waleli bandla ngase phumelo bandla ngathi bafundisi uma ngingangena lapha egumbini zobe izihlalisuki zoyibona ifana nobani abangenanga abantu abazibangela waza kuyo ubaba lapha eZansi inyanga yezulu okashaya umkhaya ibisho dlala le nkolo esikuyo akuyona inkolo efana nazonke iy'nkolo ey'khona ngeke ngizuzela omncane nje yibona njengomfundisi la ngaphandle mawucula iculo ibandla lihambisana nawe mangiyiwehliziyo yami awuhlakaniphi nani ngizoyiwehliziyo yami awuhlakaniphi kodwa la mangithi waqala izitha ibambe lapha uyabona ukuthi inkolo esikuyo ayifani nenkolo ngaphandle ucula lelo iculo ngumfundisi ngizowaqala izitha ngizolithinta unakani kwakwacula kanjalo abesethi umuntu iy'nkolo ziyapha iy'nkolo ey'fana nezabo ezibekhona ngesikhathi umhlaba usukhona nabantu sebedaliwe khona bazabalaza ngebhayibheli la yayizulu yayila yabona sekhomoma izabulele eziwu-4 zazila thina silaphaya nahlala somkhosi esingapha sakhiwe sahlala ngale kwaso inyanga yezulu angiyifuni le ncwadi lapha eBhayibhelini ethi imbalo yesithupha uma ufuna ukuthatha abacabata inkolo thatha isimo sokuNazaretha uthi le ncwadi lena uma uhamba nayo yini uyayazi kodwa ithi khona uma
ilunga lomndeni lishonile, wonke umndeni awuthatha insingo bese uphupha ikhanda ney'tefu. La esontweni mawushona ingane yakho ngonkosikazi wakho asikundi thina. Ngakho le nkolo akuyona le laphaya. Ithi inkosi yangayezulu incwadi enganamathela kuyo yabahluli 13 ukuzalwa kaSamsoni, izalwa uManowa nonkosikazi wakhe. Kwafika ingilozi emini inkosikazi esebenza emasimini yasiza kuye. Yathelalela-ke wena ungabe usadla ongcolile newayini, ungabe usaliphuza notshwala uyeke, ngoba uzokhulelwa uzale indodana, igama layo kuthiwa uSamsoni. Uyoba uNazarethi lokazalwa aze afe. Awukusho balungisana thandazo lesabathi verse 11. Khumbula-ke ukuthi namuhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uzohlala endlini kaJehova kuze kwesipheleni kwey'nsuku zakho. Lo musho uqala ngo-K ugcina ngo-O. Ukhona kokuvuka, ukhona kokulala, ukhona koyisabatha. La ushoke ngicizelela khona. Umwana othi usuku yakho wasukuka. Indaba yakho leyo. Hawushoke kathathu. 9, 12, 11. Ngazo zemthathu ucheck ngosuku wethu. Le nkolo esikuyo inkolo kaNkulunkulu. Ngikutshele lokhu, akuyona inkolo yakwaZulu le. Akuyona inkolo yesintu le. Akuyona inkolo yamadlozi le. Nkolo kaNkulunkulu. Thandazo wesabatha verse 1. Bandla elikhulu likamenzi wezulu. Usho ukuthi bandla elikhulu lakwaZulu. Noma lekhulu lamadlozi, noma lekhulu lesintu. Monke le nkolo yesintu yamadlozi akukho lokho. Akukho lokho. Ake ngibuze, enkolo yesintu ukhona ulala nathi, ukhona uvuka nathi. Khona ezifana le-42 azikho. Khona imithandazo ayikho. Musa uzokuvula ibandla likaNkulunkulu kulezi ethandwa wena. Angisho ngiyathetha kodwa ngiyakutshela nje njengomphristi wesonto. Ngoba singakhulumi lana wena uzokhuluma. Le nkolo yajulukelwa kakhulu. Njengoba ushola ufake ingatolo ongabona ngegeja bashaya yini ithina elifakwa namanzi ishungu kodwa kuhle baba yaZulu la kithi isilungwini akaze ushembe ahlukunyezwe. Akomeze kashiso ngala. Kuningi lamashokhona imizi. Akazashisa imizi ngapha. Futhi ushembe esefikile. Kwake kungabi. Ngikade lo. Uma usushonile ulele la. Le nkolo ithandazela ini umphefumulo wakho ukuhamba ezulwini. Ayikho leyo emhlabeni akuyikho. Ayikho. Mayikhona ilibiculu elikhulwayo. Ngoba la akukade besokuzini. Lapha ya isabelweni ska 2:26. Let's look at it.
leli vesi ithandazela lo muntu hayi isidumbu sendawo yaso songena emhlabathini zifike iy'mpethu ey'ntuthane zezomsebenzi khuluma ngomuntu lona wesibili njengoba sila su-2 in 1 Nkosi yami isindise ekufeni kwesibili awophinde ethandazela umuntu bese ngapheli sengizokutshela umsebenzi esihlalweni ngesidose uphuthe 5 angifika ebandleni lonyasi icula ngendlela ehonge lento engicula ngayo ngiyakuya ukutshela mina kanti iculo iyahamba nje lokho izofika egcineni abantu abenza lokhu abantu abahluka sasinabo la bashokoba iCD kasike babona ukuthi lilo elani iculo laShembe but isitudio wathi ukulayani isitudio sakhe asaba amandla phezulu kwento oyiletayo wena sinde angifika layaya ikeyboard ayithule ikeyboard umuzwa ibandla angifika
Ushebe akashongo kanje. Sabele sesithathu thandazo wesabatha ivesi lokugcina lithi masizazi izindlela zomkhululi wethu mubina naye bolibiki. Awenzi yakho la. Kokala lenkolo ayoyi yakho nawe uphendukile awusukholwa la. Ungenzi into yakho wenze lokho okwayikhaya ngoba le nkolo inemithetho yayo emileyo engaguquki. Ithengala ngathi kwakumnyama ezweni hayi emhlabeni. Umhlaba nezwe awufani. Umhlaba unezimila unezilwane. Izwe sokukolwane eziphilayo. Ile nkolo yodwa shwi ekwazi ukuhlehla iye ngale ebumnyameni idlule ebumnyameni bizoswa mabi ekhayeni. Awuyololo zakho eqaleni lapho ini ifoto kababamkhulu ifake umjiva omnyama onensephe emhlophe. Yile la foto lejiya unofana ifoto lembala ingoba wayesuka ngale omnyama eza ngapha ekhanyeni. Level 51 inkosi iza nokusa ebusweni bomhlaba kuze kwande ukhanya ebusweni bomhlaba izosusa ubumnyama. Ubumnyama ke angisho i-complexion ibala lakho cha. Ungaba mnyama engqondweni yakho. Kodwa le nkolo yona yodwa ikwazi ukuveza ukuthi isuka ngale ubumnyama yasiza ekhanyeni. Abahokeli bafake igezi emnyama. Okuyibona le nto ya. Amakhosikazi eswini khona u-black belt u-14. Amakhosikazi lapha ngaphesheya anemvunulo yentsonto isidwaba simnyama. Amashangena uhaka umnyama awukho blue awukho yellow awukho pink. Uze ngapha ekhasuthini ukhona isikoti esimnyama kushithini konke lokho. Incwadi ephethe ibhalwe ngokunjani omnyama. Ingakho uShebe wathiyelwa la ezweni lase-Afrika. Mawuchaza lelizwe kuthiwa the black land for the black people. Izwe limnyama labantu abamnyama ngokwebala. Abantu abahlala kakhulu emhlabeni. Akukho ofana nomuntu omnyama.
yazi abantu abamnyama ihebalism ezama-heads bahobetha ukwazi ukushaya i-speed trap ayoshaya ingqondo phezulu ekhaya shaya ngombulela ukuthi bakuthatha angazi ngoba yonke imizwa never endisi iphela onyaweni befuna ukuhlalisa uyokushaya ngombulela uhlale phezulu kodwa banolwazi olujule kakhulu yile nto yona yodwa ekwazi ukuveza ukuthi kusuka ebumnyameni kwasekuziwa ngapha abafundi bonke la abaphile phela ukuthi amajazi abo amhlophe anawo yini ibhande elimnyama ukhona uzophila la nami ngeke uzophila yile nto yona kuthiwa lelifa ligcinelwe nina bantu abamnyama izulu nalomhlaba engabikho uShembe wayeseyiphathiswa-ke ibriefcase nansi inkolo Shembe ozoyika labantu abantu bokala emhlabeni badalwa ezweni lase-Afrika hayi kwelinye izwe umhlaba usemunye kuthiwa iPangea ngakaqobuki i-USA ishonele emuva shone ntshonalanga kwase kudala abantu ababili sizwa nentombi banikwa imithetho ewu-4 hayi imithetho eyishumi umthetho ewu-4 owokuqala uthi sebenza izinsuku eziyisithupha owesibili gcina usuku lweSabatha lubengcwele owesithathu umthetho wokudla owesine umthetho wokuzala ingane ukuzalana kona iphutha yabona umakoti nomkhwela behlangisiwe zawushaya ekhaya kophela unyanga kuba nosizi endlini ingane ayibonakali bese beza la kuShembe bazophela ingane yilo zophela ingane na bafuna ukugcina umthetho wesine zalanani nane nigcwalise umhlaba niwunqobe nibuse phezulu kwezilwandle phezulu kwezilwane ney'nyoni nakonke khona emhlabeni khona-ke ngake ngabuza omunye uwuphasta ngathi na awuvule laphana eBhayibhelini ivesi lokuqala kweGenesisi 1 bhalwe kanje lapho ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba bhalwe kanjani awuyazi futhi buza umbuzo wami le ebhalwe la ikuyiphi inkulumo ngqo noma inkulumo mbiko ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba liyakhulumaphi inkulumo mbiko umbuzo ubani owayibika lana uNkulunkulu edala laphana wasiyabhala lo phasa washona ukuphendula wathi hayi moya ingcwele nonke bhala ukuthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba dash umoya wengcwele about dash umoya wengcwele uthatha ke ngisho lokhu-ke iBhayibheli lingane kule ncwadi esiphethe sonke mhlawumbe sona esidala kuneBhayibheli nolwazi olulana ngaphezu kweBhayibheli uzothi ngisho ngani eBhayibhelini khona impela zokuvuka khona ukulala khona oweSabatha sikhona iThability 242 khona incwadi yokushadisa nokungcwaba akukho konke lokho
uyabona mase ise ibambe inkonzo yomuntu ongasekho mawubuza fana impopho ekhaya athi ngithanda lo akuke eBhayibhelini ukuthole kodwa shembe okalelo wasebeka naba uzakwethu abashwayeli lapha emuva umuntu eseshokile sekufika emathuneni bathandazela umphefumulo lokho ngesingisi i-astral body check your lexicon mawuqala umthandazo uthi udumo alube kuye owayesehlelekile silindele ukuvuka ungenakubola esakuthenjiswayo makave lona isimvelayo namhlanje ngosuku lwenkosi engakwemvela kubola amen leyo ndawo ifundwa 7 times awuke eBhayibhelini ngabe thina iBhayibheli lingane kulale incwadi le ngabe umbuzo umunye nje ngizoba iphutha mafuna iBhayibheli mina ngiliphethe ngazili zophatha inkonzo ngakaphatha kwakume iBhayibheli ngesathi iBhayibheli no 6,000 years likhona kanti futhi iBhayibheli aphelele okwesithathu iBhayibheli yaphikisana ngakho-ke thina njengamanazareta ngeke iBhayibheli is not ngesingisi is not an authority alisilawuli enye incwadi esiyifundayo uma sithanda igama inansuka ngeke uzulithole sogenesisi esambuleni ngokunika 1,000 rand ulithole ngokunika impela ukuthi abakhokheli bafaka iphiki ezimnyama akukho eBhayibhelini ukuthi omakoti abasha babeka nasolwe masobe akukho eBhayibhelini busuthi wena manje esesephutheni ngafika iBhayibheli ushubheda lekolise kakhulu imele nje ayikopeli ndawo bakopela kuyo kufika iyoni la zoluthenga iy'mbomu la usebesha hawu le nkolo izimele iyazenzela izinto zayo iy'mbomu zakhiwa la ayikhawoyi la amabheshu asikwa la le nkolo esikuyo imele nje kelekeqini ithi ngezulu angifuni le nkolo bafana ihambe iyonyokela kwabanye abantu ngoba yona iphezulu sengibuyisela inkosi esihlalweni ngeke ngitshele lo uma kunemhlangano yenu ufeni kuyona ithi ngezulu mawuthanda shapho uPope umpriest umongameli uma wena uyilaza ukhola la ungaloko ucimele ungaloko ucimele uthi ingilosi yakho inkulu engayalo muntu uthatha usingilosi ukushaya lekho ifana ngoko bazothi umfuso ngithi uyayitshela fanele ngiyitshele ngitshele ubani ile nkolo yodwa enamashabhene wathola amashabhene ile nkolo yodwa enani enenhlangano yentsha sophansi primary high school so high school ungetishale kunehlale lapho futhi kwinathesa yona yodwa wonke amayunivesithi engiwahambayo angiyitholi inhlalo yentsha ey'khungweni zemfundo ephakeme yile yakithi kuphela wawathi omunye umfana sethi uthi
ngidlala inkolo ngononina wayesethi fundisi ngeze ukuthi nina i-alcohol utshwala awuvuleki la enkolweni ngithi mina ngabe ngiyaphikisana yini nomthetho wezempilo kadokotela lo kuzombamba impela ngamnika ama-alcohol awu-4 ngathi khethe yodwa la efuna umzimba wahluleka ngalalela uNkulunkulu akasona silima i-alcohol iyadingeka emzimbeni kodwa umzimba uyazakhela wona i-alcohol yawo uzonke ama-systems ahambe kahle ayidinga vela ngaphandle kanti kuzisayensi lemkhawa yazi utshwala une-alcohol i-ethyl alcohol CH3 CH2 OH bese kuthi la mzimba womuntu uNkulunkulu is the greatest scientist and mathematician mzimba womuntu uyakwazi uzakhela alcohol lokuthiwa yini i-glycerol scientific name 1,2,3 propan-triol ngakho-ke awudingeki uyobonisa ukuthi wena uyofuna yini alcohol kufuna ukudala umzimba uyakwazi yakha leyo ukuze yonke imigudu emzimbeni isebenze kahle siyazidinga ngiyakubikela ebandleni lakho lamakholwa akho waphimbisile engozini zomgwaqo lezey'moto baze bafika la isandla sakho esinomusa nesikhulu esakhona njengamanje ama-universities aley'ngane zanayihleli ngayo indawo awu-19 ku-26 universities uselu-7 ivali South Africa bese mphumana ngaphandle amazweni angaphandle ibandla ley'ngane ey'khona likhulu kabi baba Nkosi amakhosi akazi isikhathi sikaNkulunkulu wethu baba sicela ukwehlela ngezansi thatha umsebenzi wonke ukuthi le phezulu epulpiti baba